Uvuleka ithuna lomuntu ongasekho. Sanibonani, sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha bakithi ku-YouTube channel yethu ngicela usubscribe. Uma uyibuka ku-TikTok, i-YouTube channel yethu igama lethi sichaza amaphupho. Uzofika usubscribe nje kuphela bakithi ubuke-ke nenqwaba amavidiyo lapha sibonke. Uma ukuthi-ke wena uyibuka ku-TikTok ngicela usifollowe ulike. Kunobhalile nje lapha kwi-comment lokhu ngithatha kanye nawe khomenta uzothola impendulo. Uthi mina nje nginokuphupha ithuna lomuntu nje ongasekho lilokhu livuleka. Kodwa lowo muntu akasekho, ithuna lakhe nje liyavuleka. Hhayi, ngokwami ngingasho ukuthi uyaboniswa ukuthi lowo muntu ithuna lakhe liyasetshenzwa. Khona okugangayo, liyasetshenzwa nje, liyasetshenzwa. Babhizi abalali, uyezwa? So, iphupho lichaza lokho, akukho kuhle. Bengicela abantu be-subscribe bathi YouTube, khona abangasubscribhile, abantu aba-subscribe. Nayi i-link kwi-bio, uyayishaya nje izokufaka YouTube u-subscribe. Noma ungene nje ngefoni yakho ku-YouTube ufike useshe ukuthi sichaza amaphupho. Uzoyifica-ke i-YouTube channel yethu inamavidiyo enqwaba asedlulile ku-100. Uma ukuthi nawe uvuka ekuseni nephupho ngaya khona noma ungu-inbox la ku-TikTok ucela inamba WhatsApp ngizokunika.